We talk football SA. Orlando Pirates 2, Durban City 1, MTN 8, last 8. Band my brother. Mfethu. Yeah. Kunzima manje. Kanjani? Nangibona athi kulula. No. Coach wethu. Yeah, wenzani? Usafuna ukupheja yabona. Yeah. Asizike sokupheja manje mfethu. Ikhapho leli. Yeah. Singapheja ku-league. No second chance. No second chance. Asipheje manje. Yeah. Ngeke ukhipha police. Wamele ukhipha uTito slow igame ngivuma slow Tito. Khipha uTito umuva police ku10. Yeah. Ukhipha uMbuthuma ufaka uKampani Lungu ku49. Yeah. Anifuna igoli abantu bathi yes, ufuna igoli thina. Yeah. Angeke uthi ukhipha umuntu ku2 usafaka u2 full defender musi. Yeah. Siyaphambili ungakhipha bulala i2 ufake i-strike. Yeah. Manje John. Yeah. So to team inzima yosihlanza move. I-defender sinayo futhi. Ulimala kwa Steve. Ngibona something ngekho right lapha. Khona bekubhobokile la. Yeah. Umfana lo uShabatsani manje Shabatsani. uZulu ongenile. Ngena uZulu uShabatsani bengekho. Not le game uZulu nazi. Kukhuluma game so. Yeah. Kumunye ama game we-league simthusa ngawo. Kumele ubuye Shabatsani lapha. Yeah. Ngiyabona. Sizolunga mfethu. Hayi manje ufuna icup lethu. Athi ama player wethu akudala sinawo. Ngizol defender wathi. Aniboni. Aniboni. Unovalo. Analo uvalo ucoach nje yabona. Asina number 10 u5 uTito Slow. Yeah, slow. Iphese isufasi masiya phambili. Yes. Ayamshiya amabhola uTito mina wasebenzisa. Mesida ngaye. Thatha police umfaka u10. Yeah. Yes, kanjalo uzowina ucoach. Uzowina ucoach. Amsuze ku wing. Afaka u10. Lento ayisitsala ku Maroc ayifaka la ku number 7. Kabelo Khotsisi. Yes. Uyadlala le mfana. Faka lento la apolice ufasa police uyazi ama-move wethu udala dla ku-10. Lasizi odla alternate into. So namagama amaningi mfethu sizokubona phambili. We talk football SA. Yes. Siyabonga my brother. Ngiyabonga. We talk football.